Ngiyazi ukuthi lokhu engizokutshela khona kungakushaqisa, kodwa iqiniso liwukuthi uma ungakafinyeleli empumelelweni oyifunayo, kungenxa yokuthi usaboshwe emangeni owatshelwa wona. Lawa manga akugcini ngokuvimbela amandla akho aphelele, kodwa futhi akugcina endaweni efanayo. Okubi kakhulu ukuthi abantu abaningi abazi nokuthi lawa manga akhona. Agxilile kangangoba usengase uwakholelwe njengamanga ayiqiniso elimsulwa. Kodwa namhlanje ngizokukhombisa ngokusobala ukuthi lamaphutha akugcina ebuphofwini, kokubili kwezezimali nangokomzwelo. Ngiyazi, mhlawumbe usuke uke wezwa lenkulumo izikhathi eziningi, imali ayikhuli ezihlahleni. Noma kwenzeka uzithole ucabanga, ngiyisakhamuzi nje, ngizoyithathaphi imali eyanele yokufeza impumelelo. Lokho yikho okucabanga abantu abaningi. Yingakho nje beqhubeka bebambeke emjikelezweni wokuswela nobunzima bezimali. Bakholwa ukuthi imali iyinto engavamile, into abangeke bayithole kalula. Kodwa ngizokutshela imfihlo, lokho kungamanga. Uyafuna ukwazi iqiniso. Imali ikhona ngobuningi futhi bekulokhu kunjalo. Lokho okunganele kuwe akuyona imali, kodwa umqondo ofanele wokuyiheha empilweni yakho. Bewazi ukuthi banekhono abantu abaqala benokuncane kakhulu kodwa bakhe izimfihlo. Kwenzekani ukuthi babehlukile kuwe? Bayiqonda into eyodwa, ukuthi imali igijima ngendlela okucabanga ngayo. Akukhona ngalo msebenzi owenzayo, kodwa indlela ocabanga ngayo nendlela obhekana ngayo nemali. Ake ngikunikeze isibonelo esilula. Uma ucabanga ngemali, imizwa yokuqala evelayo engqondweni yakho iyini? Ukwesaba, ucenezelelo, ukudikibala. Abantu abaningi bayesaba imali ngoba bakhulele ekuzweni ukuthi kunzima ukuyithola. Lolo wesaba luvala ukugeleza kobuningi ezimpilweni zabo. Bachitha izinsuku zabo becabanga ngezikweletu, izikweletu zokukhokha, futhi balahlekelwa amathuba azungezile. Abayihehi imali bayayixosha. Ngiyakuqonda, usuke ucabanga, kodwa Bob, uma imali ikhona ngokweqile, kungani ingekho ebhange lami? Ngizokubuza umbuzo, yini inhlangano yakho nemali? Uyibheka njengento okufanele uyilawule ngokuqinile, noma uyibona njengamandla angakusebenzela? Iningi labantu aliyiboni kahle lento, kodwa indlela esiphatha ngayo imali iveza okuningi mayelana nalokho engasenzela khona noma engasikwazi. Ngizokutshela indaba yami siqu eguqule impilo yami. Eminyakeni yami yokuqala, nami ngangikholelwa ukuthi imali iyaswela. Ngangicwile ezikweletini futhi ngicabanga ukuthi ngeke ngikwazi ukuphuma kulokho kubhoboka. Kodwa into ethile ngaphakathi kwami yaqala ukuguquka. Ngaqonda ukuthi esikhundleni sokulwa nokuswela, kumele ngiguqule indlela engicabanga ngayo ukuze ngihehe ubuningi. Ngabe sengiqala ukuziphatha njengokungathi sengivele nginempumelelo engiyifisayo. Ngaqala ukubona impilo yami yezimali ngendlela ehlukile, njengokungathi imali iyithuluzi engingalisebenzisa ukwenza umehluko empilweni yami kanye nasezimpilweni zabanye. Futhi kwenzekani? Amathuba aqala ukuvela. Imali yaqala ukugeleza empilweni yami, hayi ngoba ngangisebenza kakhulu, kodwa ngoba ngangivumelana nengqondo yokuthi imali isivele ikhona, ingalindele ukuthi ngiyamukele. Manje, usuke uzibuza, ngiyenza kanjani lento empilweni yami? Nansi ingqikithi, kumele uyeke ukuzibona njengesisulu sokuswela. Imali izoqhubeka iyinto engatholakali empilweni yakho inqobo nje uma ukholelwa ukuthi ayikhona. Kodwa uma ushintsha umqondo wakho, uma uqala ukucabanga ngobuningi, ngamathuba, uzobona umhlaba ngendlela entsha. Futhi imali izoqala ukugeleza kuwe. Kubukeka kulula, akunjalo? Kodwa kholwa, lolu shintsho oluncane engqondweni lungenza umehluko phakathi kokulwela impilo yonke noma ukufinyelela impumelelo yezimali. Futhi angikhulumi nje ngezinto ezingaqondakali, ngikhuluma into engokoqobo. Ohambweni lwami, ngibone lokhu kwenzeka kubantu abaningi engihlangane nabo. Ngihlangane nabantu ababengenalutho, kodwa ngenxa yomqondo ofanele, baqala ukwakha ingcebo. Ngahlangana nosomabhizinisi abaqale ngombono omncane, futhi lapho begxile enhlosweni yobuningi, bakwazi ukuguqula lowo mbono waba umbuso. Okwamanje okudingeka ukwenze kulula kakhulu,
qala ukubheka imali njengesikhali, njengento ekhona ngobuningi, etholakala kalula kuwe, futhi engakusiza ukuthi uphile impilo oyiphuphayo ngempela. Ungabe usabesaba ukufisa okwengeziwe noma ukulangazelela ingcebo? Lokho kungenzeka ngokuphelele, inqobo nje uma ushintsha indlela ocabanga ngayo futhi uqala ukwenza izinto ngokuya ngalokho okukholelwayo. Kubonakala kunzima. Ngiyakuqonda. Kodwa ngikhona lapha ukukhombisa ukuthi lokhu kuyenzeka ngempela. Nami ngangiyinto nje ejwayelekile, ngigcwele izikweletu, kodwa ngakwazi ukuguqula impilo yami ngiyenze leyo engangihlale ngiyiphupha. Nakhona wena uyakwazi. Okudingeka ukukwenze ukuthatha isinyathelo sokuqala, kholelwa ukuthi imali ayiwona umthombo oyinqaba, ikhona, iyatholakala kuwe uma wazi ukuthi ungayiheha kanjani. Manje, ngicela ume kancane ucabange, injani indlela ophatha ngayo imali namuhla? Uyibona inganele? Noma usuqalile ukuqonda ukuthi ikhona ngobuningi, ilindele ukuthi uyivumele ingene empilweni yakho? Cabanga kahle ngalokhu, ngoba ushintsho luqala manje. Le ingenye yamanga amakhulu abantu abakholwa kuwo, kufanele ngibe nemali ukuze ngikwazi ukwenza imali eyengeziwe. Kubukeka kunengqondo, akunjalo? Phela ungatshala kanjani noma uqale ibhizinisi ngaphandle kwemali? Kodwa nansi imfihlo enkulu, awudingi inqwaba yemali ukuze uqale ukuqoqa ingcebo. Okudingeka ngempela umqondo ofanele kanye nesibindi sokwenza. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ucabanga lokhu manje, leyo yinto engenakwenzeka. Ngingayenza kanjani imali uma ngingenalutho lokuqala ngalo? Ngithumele izindaba ezinhle, imali akuyona yodwa into edingekayo ukuze uphumelele. Eqinisweni, uma wazi ukusebenzisa ingqondo yakho nesikhathi sakho ngendlela efanele, ungaqala ukuqoqa imali noma ngabe awunayo imali nhlobo. Lokhu akusilo iphupho, kuyikho futhi ngizokukhombisa ukuthi kungani. Uma ubheka izindaba zokuphumelela ezinkulu, uzobona ukuthi eziningi zazo zaqala ngabantu ababenokuncane kakhulu noma bengenalutho. Cabanga ngoSteve Jobs noSteve Wozniak. Ngesikhathi besungula i-Apple, basebenza egumbini elincane, benezinsiza ezilinganiselwe kakhulu. Babengenayo imali engaphezu kwama600 ezigidi zamarandi, kodwa babenenhloso, umbono, futhi okubaluleke kakhulu, babenomqondo wokuthi uma bengasebenzisa kahle isikhathi nobuhlakani babo, bangakha okukhulu. Baqale bengenalutho cishe, kodwa ngenxa yomqondo ofanele, bakha inkampani enkulu kunazo zonke emhlabeni. Manje usuzibuza, mina-ke, ngingakwenza kanjani uma ngingenayo imali? Isinyathelo sokuqala ukuqonda ukuthi ulwazi nobudlelwane nabanye abantu kuyigugu kakhulu kunalokho obucabanga. Uma utshala ulwazi futhi wakha ubudlelwane, usuwakha umgogodla ozokhiqiza imali esikhathini esizayo. Wake wacabanga ukuthi amakhono nolwazi lwakho kungaba nenani elingakanani? Ngiyaqiniseka ukuthi unento eyigugu ongayinikeza umhlaba noma ngabe awunayo imali. Kungaba isikhathi sakho, umzamo wakho, imibono yakho noma ulwazi lwakho. Ngiyazi kunzima ukukholwa kulokho kwabanye abantu, ngoba basuke bekhuliswe ngokukholelwa ukuthi imali yenza imali, nokuthi impumelelo idinga ukuqala ngemali eningi. Kodwa ake ngikutshele indaba engashintsha indlela ocabanga ngayo. Eminyakeni embalwa eyedlule, umngane wami wayefuna ukuqala ibhizinisi elincane. Wayenombono, kodwa wayengenayo imali. Wenze ini? Esikhundleni sokulinda, waqala ukufuna izindlela zokudala zokuqala. Wasebenzisa ulwazi lwakhe, oxhumana nabo, nesikhathi sakhe. Wanikeza ezinye izinkampani izeluleko zamahhala ukuze athole isipiliyoni nokuqashelwa. Kancane kancane wakha inethiwekhi yokuxhumana, waqala ukuheha izinsiza ayezidinga. Akazange adinge imali engaphezu kwama300 ezinkulungwane zamarandi ukuze aqale, kodwa waba nesibindi sokusebenzisa lokho ayenakho. Lesi sibonelo sibalulekile ngoba sikhombisa ukuthi awudingi ukulinda ube nayo yonke imali emhlabeni ukuze uqale. Ungaqala manje ngalokho osunakho. Kungaba umbono omncane, ikhono onalo, noma isikhathi ongasisebenzisa ukufunda okuthile okusha. Imfihlo ayikho ekutheni unani, kodwa ekutheni wenzeni ngalokho onakho. Manje sengikufakazela, qala ukusebenzisa lo mqondo empilweni yakho.
cabanga ngalokho onakho, hhayi ngalokho ongakutholi. Yini ongayenza manje nje, ngalokho okukhona? Ubani ongakusiza kulolu hambo? Yimiphi amakhono ongakwazi ukuwathuthukisa angakulethela imali esikhathini esizayo? Imali ilandela izenzo zakho, hhayi okuphambene nalokho. Uma uqala ukwenza, noma unamathuba ambalwa kuphela, usuvele usebenzise imithetho yomhlaba wonke. Uzinikela ekwenzeni, hhayi ekulindeni. Yilapho amathuba eqala ukuvela ngezindlela ongazilindelanga. Lapho uqhubeka nokwenza, umhlaba uqala ukuvuleka kuwe. Futhi kulapho uqala ukubona ukuthi imali akuyona kuphela into ebalulekile, ukuzimisela kwakho nombono wakho kunamandla kakhulu kunayo. Kukhona iphuzu elibalulekile lapha, ukwesaba ukuthi awunayo imali eyanele yokuthi uqale, kungakubamba ungakwazi nokunyakaza. Kodwa ngifuna uqonde kahle ukuthi imali iya kulabo abanesibindi sokuqala ngalokho abanakho. Uma ulindele ukuba kube nenani eliphelele lemali ngaphambi kokuqala, ungasoze uqale. Yizenzo ezidala ingcebo. Ngiyazi ukuthi ekuqaleni kulula ukuzwa ukukhathazeka nokucabanga ukuthi akukho okuzokwenzeka. Kodwa ngiyakuthembisa, uma uqala ukuthatha isinyathelo, izicabha ziqala ukuvuleka. Uyozithola esikhathini lapho uzobuza khona, kungani ngingaqalanga kudala? Imali izokulandela futhi ungazithola ususekhona endaweni ongazange wayiphupha. Ngakho-ke, ngifuna ukuphelezela ukuthi uthathe isinyathelo esilula manje. Khetha umbono onawo, into owake wayifisa ukuyenza, bese uqala namuhla. Ungalindi. Sebenzisa lokho osunakho manje, isikhathi sakho, ulwazi lwakho noma abantu omawabo, bese uqala ukwenza. Impumelelo iza uma uzivumela ukuba uthathe isinyathelo sokuqala, ngaphandle kokulinda isikhathi esiphelele. Khumbula, qala ngalokho onakho, okunye kuzolandela ngesikhathi. Enye yamanga amakhulu ake atshelwe abantu yilena, imali iletha injabulo. Uma uzwa lokhu ucabangani? Mhlawumbe ucabanga ngempilo yokunethezeka, indlu enkulu, uhambo olunothile, nencazelo yokuthi imali ingaxazulula zonke izinkinga zakho. Kodwa ake ngikutshele iqiniso elibalulekile, imali yodwa ayilethi injabulo yangempela. Ngiyazi ukuthi kungase kukumangaze, kodwa iqiniso ukuthi injabulo iqhamuka ekuphileni okunenjongo, kanti imali iyithuluzi nje lokuyakhela lokho. Ake ngikuxoxele indaba. UJim Carrey, isibonelo esidumile somuntu owazuza udumo, inotho kanye nokuthandwa, ekuqaleni wakholwa ukuthi imali izomenza ajabule. Wayecabanga ukuthi, uma ngingafeza lokhu, uma ngingathola leyo mali, ngizoba nempilo enhle. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi, wathola ukuthi yize enayo yonke imali, wayesazizwa engenalutho ngaphakathi. Wathola injabulo yangempela kuphela ngesikhathi eqala ukulandela uthando lwakhe, engasacabangi ukuthi imali iyona mpilo yonke. Wathola ukuthi injabulo yangempela ivela ekwenzeni into oyithandayo, hhayi ekugcineni izinto ezibonakalayo kuphela. Manje ake sizibuze, wake wacabanga ngakho? Ingabe uyakholwa ukuthi injabulo isemalini? Noma ingabe mhlawumbe ikhuluma ngezinto ezijulile, okungukuthi uqonda umgomo wakho weqiniso? Kungenzeka ucabange ukuthi ngikhuluma njengophuphayo, kodwa kholwa wami, ucwaningo lwesayensi nezindaba zangempela ezivela emhlabeni wonke ziqinisekisa ukuthi injabulo yangempela ayiqhamuki ekubambeni ingcebo. Ivela endleleni obheka ngayo impilo, indlela ozizwa ngayo ngomsebenzi wakho, nangomthelela owenzayo kwabanye. Lapho uqala ukuqonda ukuthi injabulo ayikho ezintweni ozithengayo, kodwa ekutheni uzizwa kanjani nsuku zonke, kulokho ongakunikeza kwabanye, nakuthula ongakuzwa enhliziyweni yakho, yilapho imali iqala ukuba nenjongo entsha. Ayisekho inhloso, kodwa iyithuluzi lokukusiza ukuthi uphile impilo oyifunayo, wenze okuthandayo, futhi usakaze umlayezo wakho kubantu abaningi. Ngakho uzokwenza ini manje? Uzoqhubeka ufuna injabulo ngokuqoqa inotho, noma uzoqala ugxile kulokho okubaluleke ngempela, okwenza uzizwe ugcwele ngaphakathi? Zibuze, yini yangempela engenza ngijabule? Uma uthola impendulo, uzobona ukuthi injabulo yangempela ibiseyakho kusukela ekuqaleni, futhi imali iyoba yinto elandelayo. Injabulo yangempela ayinayo intengo,
yingakho ungavumeli imali ibe injongo yakho yokugcina. Imali iyithuluzi nje lokufeza lokho okubaluleke ngempela, ukwaneliseka kwakho, ukuthula kwangaphakathi, nomthelela omuhle oshiye emhlabeni. Uma usuku lwazi lwakho luba sobala ngaleso sikhathi lapho uqonda kahle lokhu, ukuthi uhamba endleleni ebanzi eya enothweni olugcwele, hayi kuphela ngokwezimali, kodwa nangokomzwelo nangokomoya. Enye yezinkolelo ezivimba abantu kakhulu emhlabeni wezezimali nasekufezeni amaphupho umuntu anawo, ukuthi awukwazi ukuwuthola umnotho wenze into oyithandayo. Uke wakuzwa kangaki lokhu? Kuthiwani ngezikhathi lapho uzithola uzicindezelwe ukuba uyeke amaphupho akho, ngoba kukhona othile okukutshele ukuthi kufanele ube diyiqiniso uma ufuna ukuphumelela kwezezimali? Ake ngikutshele iqiniso, futhi lingase likumangaze, lokho kuyamanga. Yebo, ungakwazi ukuhola imali ngokwenza lokho okuthandayo. Futhi empeleni, yilokho kanye okuthandayo okuzokuholela empumelelweni yezezimali yangempela. Kungenzeka ukuthi uzibuza, kodwa uma ngenza into engiyithandayo, ngizokwazi kanjani ukuhola imali eyanele? Ngabe abantu bayakwazi ukukhokha into engiyenza ngenhliziyo yami? Ngiyakwazi lokho kusaba, nami ngake ngakuzwa. Iminyaka eminingi ngatshelwa ukuthi indlela kuphela yokuphumelela ngezezimali ukuba nomsebenzi owuqondayo, ongenza ngihole kahle, kuthi izinto engizithandayo kube amaphupho angenamsebenzi. Kodwa iqiniso liwukuthi uma wenza into oyithandayo, uba yigugu elikhulu emphakathini. Imfihlo iwukwazi ukuthi uhlanganise uthando lwakho nalokho okuxabisekileyo kwabanye. Abantu abaningi baphila impilo yabo yonke befuna okuthile okuzobenza bazizwe bephila, kodwa bagcine sebeboshiwe emisebenzini abangayithandi, noma emisebenzini engekho nenhlonipho ezingqondweni zabo. Lokho kwenza isiyingi sokunganeliseki nempilo engacacile. Manje cabanga ngokuphambene nalokho, kwenzekani uma uqala ukuhambisana nalokho okuthandayo impela? Akukhona ukuthi imali iyothi cha, kodwa uyothola ukuzinikela, uthando, injongo, kanye nempumelelo yezezimali. Uma uthanda into oyenzayo, uzothambekela ngokwemvelo ekutshaleni isikhathi, amandla, nomcabango omusha kuyo. Lokhu kuvulela amathuba okukhula, ngoba uba mkhulu kakhudlwana kulokho okwenzayo. Impumelelo iba imiphumela eqondile yokwenza into enothando lwangempela. Isibonelo esicacile uSteve Jobs. Akazange asungule i-Apple ngenxa yokufuna imali kuphela. Wakwenza ngoba wayenothando olunzulu lobuchwepheshe futhi efisa ukudala izinto ezizoguqula umhlaba. Wawulandela uthando lwakhe, futhi ngenxa yalokho akazange aguqule kuphela ubuchwepheshe, kodwa waba ngomunye wabantu abacebile kakhulu emhlabeni, enenani elilinganiselwa ngaphezulu kwe150 ezigidi zamarandi aseNingizimu Afrika. Wenza lokho ayekuthanda, futhi wakwakha umbuso wezezimali. Akayena yedwa. Abantu abafana no-Oprah Winfrey no-Richard Branson nabo balandela uthando lwabo, futhi baphendula amaphupho abo abe amabhizinisi anenani elingaphezu kwama50 ezigidi zamarandi aseNingizimu Afrika. Baqonda ukuthi imali ilandela injongo nothando. Esinye isibonelo esiqinile sitholakala emhlabeni wokupheka. Kudala, uma uthanda ukupheka, kwakubhekwa njengento yokuzijabulisa nje. Kodwa namuhla, osomabhizinisi bokudla abafana noGordon Ramsay bakhe imibuso esekelwe othandweni lwabo lokupheka. Baqale ukupheka ngenjabulo nje, namuhla sebehola ngaphezu kwama20 ezigidi zamarandi aseNingizimu Afrika ngama-restaurant, izinhlelo ze-tea, nezinhlelo zokusebenza. Ngakho-ke uma bekwazile bona, nawe uyakwazi. Ukhiye ukuthi uqonde ukuthi uthando lwakho lungaba yibhizinisi elinenzuzo. Manje ngifuna ukunikeza umkhuba olula. Yima kancane ucabange, iyiphi into oyithandayo kodwa ocabanga ukuthi ayikwazi ukuhola imali? Iyiphi into ongayenza mahala ngoba uyayithanda impela? Leyo yinkomba yokuqala yokuthi ungayiphendula ibe umthombo wemali. Okudingayo manje ukushintsha indlela ocabanga ngayo ngemali. Uma usuqonda ukuthi ukwenza okuthandayo akugcini nje ngokuba yinto engenzeka, kodwa iyimfuneko yangempela yokuphila ngempumelelo, uzobona amathuba amasha angaba nenzuzo enkulu kunezinye izindlela zesintu zokusebenza. Futhi manje, ngifuna ukufaka inselelo.
Ezinsukwini ezingama-30 ezizayo, zinikele isikhathi esengeziwe entweni oyithandayo, noma ukupheka, ukubhala, ukufundisa, ukudweba, ukudala okuqukethwe, noma yini enye. Sebenzisa ulwazi lwakho namakhono akho ubuke amathuba aqala ukuvela. Imali izoqala ukugeleza uma uzinikezela ngempela ethandweni lwakho. Ungalokothi wehlise amandla okwenza into oyithandayo. Unganeliseki ngobuphakathi. Kholelwa ukuthi ungakwenza uthando lwakho lube ibhizinisi eliholayo, futhi ngaleyo ndlela ufinyelele inkululeko yezezimali yangempela. Lena enye yamanga amakhulu kakhulu umphakathi osifundise wona: sebenza kanzima, uzophumelela. Ngokuqinisekile usuke wakuzwa lokhu ngaphambili, akunjalo? Mina uqobo ngikuzwile izikhathi eziningi ngisakhula. Umbono wokuthi uma usebenza amahora amaningi, uzicindezela uze uyophela amandla, yilapho impumelelo iyotholakala khona. Kodwa manje ngifuna ukukutshela into ebalulekile, futhi ngifuna ulalele kahle: impumelelo yakho ayinqunywa ukuthi usebenza kangakanani. Impumelelo ayiveli ekuhluphekeni okungapheli noma ekungaleleki ubusuku nemini. Okuyoba nomthelela omkhulu empumelelweni yakho indlela ocabanga ngayo ngesikhathi usebenza, ukucaca kwezinhloso zakho, futhi okubaluleke kakhulu, ukuthi umsebenzi wakho uyahambisana yini nenhloso yakho yokuphila. Mhlawumbe usucabanga ukuthi, kodwa Bob, uma ngingasebenzi kanzima, ngizoyifeza kanjani imigomo yami? Angidingi yini ukuzinikela kakhulu? Ngiyakuqonda lokho, ngoba lokhu kungumbono ojulile ohlale ufakwe ezingqondweni zethu. Kodwa nansi imfihlo, leyo nkolelo yokuthi ukusebenza kanzima kuyindlela yokuphumelela sekuyindlela endala engasavumelani nesikhathi. Lokho okudingayo ngempela, ukusebenza ngobuhlakani nangokuhambisana nalokho okudingayo ngenhliziyo. Abantu abaningi bacabanga ukuthi impumelelo ifika uma usebenza kuze uphele amandla, kodwa iqiniso liwukuthi impumelelo iza uma usuwazi ukuthi ungasebenza kanjani ngendlela ephumelelayo, enenjongo futhi egxile kakhulu. Angithi akusho ukuthi akufanele usebenze, kodwa kusho ukuthi kufanele uqale ukusebenzisa isu. Uma wazi kahle ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi, bese wakha uhlelo oluhlakaniphile, uzofinyelela lapho ngokushesha kunezikhathi lapho uzidela ngaphandle kokuqondisa. Isibonelo esikhulu salokhu uWarren Buffett. Uhlala ekhuluma ngokubaluleka kokutshala isikhathi ekufundeni nasezinhlelweni zokuzithuthukisa ukuze ukwazi ukwenza izinqumo ezihlakaniphile, kunokuba usebenze njalo ngaphandle kokuphumula. UBuffett utshale ekwazini, kwathi lokho kwamlethela inzuzo efinyelela cishe kurandi eziyizigidi eziyi180 ezigidi, okungaphezu kakhulu kwalokho othile angakuzuza ngokusebenza kuphela. Futhi akasebenzi amahora amaningi kunabanye abantu, kodwa usebenza ngendlela enobuhlakani. Manje mhlawumbe ucabanga, kodwa Bob, akusizi yini ukusebenza kakhulu ukuze ngibe ngcono? Ngizokuphendula ngokubuza, wake waqaphela ukuthi abantu abaphumelelayo kakhulu abakona labo abasebenza kakhulu, kodwa yilabo abagxila ezintweni ezikhiqizayo. Okubalulekile ukukwenza umsebenzi wakho ngenhloso ecacile, ngobuhlakani nangokugxila, hayi nje ukwengeza amahora okusebenza. Ufuna ukwazi ukuthi wenza kanjani lokhu empilweni yangempela? Nansi ineluleko: qala ngokusebenza ezintweni eziyimpumelelo ngempela, hayi lezo ezibukeka ziphuthuma kuphela. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uzizwa sengathi ubambezelwe yimisebenzi nemihlangano, kodwa ukuba matasa akusho ukuthi uyaphumelela. Kungafana nendoda echitha usuku lonke isika izihlahla, kodwa ayikaze ime ukuze icije isaha sayo. Usebenza kakhulu, kodwa ayisebenzi kahle. Ukube wayema isikhashana ukuyocija isaha, wayezokwazi ukusika izihlahla eziningi ngesikhathi esifushane. Ngakho sebenza ngendlela enesixazululo esicacile, ugxile kulokho okuzokuholela empumelelweni yangempela. Impumelelo ifika uma unombono ocacile ngalokho ofuna ukufeza, kanye nohlelo oluqondile lokufinyelela lapho. Abaningi bahluleka ngoba abazi nhlobo ukuthi bafuna ini. Banezifiso ezijwayelekile zokuthi bafuna ukuphumelela, kodwa abakaze bahlale phansi bathi impumelelo ingukuthi kimi. Manje sengifuna ukukunikeza inselele, yeka umzuzwana, ubhale phansi ukuthi impumelelo itsho ukuthini kuwe.
Ufuna ukufinyelela kuphi? Yini injongo yakho yokuphila? Uma usuqonda kahle lo mbono, uzoqala ukusebenza kahle kakhulu ngoba usugxile kulokho okubalulekile ngempela. Futhi nansi imfihlo, uma usuwazi ukuthi usebenza kanjani ngobuchule nangokucacile, impumelelo izoqala ukuvela. Akukhathalekile ukuthi usebenza amahora amaningi kangakanani, kubalulekile ukuthi usebenzisa kanjani isikhathi sakho namandla akho. Uma umsebenzi wakho uvumelana nenhloso yakho nezifiso zakho, impumelelo iyokuza ngendlela yemvelo. Khumbula, ukugxila, isu, nokucacisa, yikho okuzokusa kude kakhulu kunezinga lokusebenza eliphakeme elingenakho ukuqondiswa. Manje, sengifuna ukukuphonsela inselele. Ezinsukwini ezingama-30 ezizayo, zinike isikhathi nsuku zonke sokugxila ezintweni ezibalulekile ngempela, lezo ezizokuholela empumelelweni. Akukhona ukuthi kufanele usebenze kakhulu, kodwa ukuthi kufanele usebenze ngobuhlakani. Uma ulandela le ndlela, uzobona umehluko omkhulu ekukhiqizeni kwakho, futhi okubaluleke kakhulu, emiphumeleni oyoyibona. Imfihlo ayikaze ibe sekusebenzeni kanzima kuphela, kodwa kusebenzeni ngenhloso, ngobuhlakani nangokuqondisa okuqondile. Lapho usuqala ukuhamba ngalolu hambo, impumelelo izoqala ukuza kuwe ngendlela yemvelo. Impumelelo yangempela ayiveli nje ngokusebenza kanzima noma ngomzamo ongapheli. Impumelelo yeqiniso ivela endleleni ophatha ngayo amandla akho nomqondo wakho, ubheke kulokho okubaluleke ngempela empilweni yakho. Uma ungashintsha indlela owenza ngayo izinto, uqale ukusebenza ngokuhlakanipha, ugxile kakhulu, futhi wenze izinto ezihambisana nalokho okuthandayo, uzobona ukuthi imali nokuchuma kuqala ukukulandela ngokwemvelo. Cabanga ngomuntu oshintshe indlela acabanga ngayo kuphela, esikhundleni sokugijimisa amathuba, waqala ukuwazifulela empilweni yakhe. Konke lokhu kwenzeka ngoba wakhetha ukwenza into ayithandayo nenothando, futhi evumelana nemigomo yakhe yokuphila. Manje sekuyisikhathi sokukhuphuka enye izitebhisi ekukhuleni nasekuhlakanipheni. Ekuqaleni kwevidiyo elandelayo, uzothatha elinye igxathu elikhulu futhi ube ngcono ngephesenti elilodwa kunalokho onguye manje. Ngiyabonga ngenhliziyo yami yonke ngokuba lapha, nangokunika ithuba lakho lokukhula. Ngizobe ngikulindele kuvidiyo elandelayo.